kodwa bese siye emkhulekweni umkhuleko ngicela besishayele khuleko unamandla Mbophela mntwana kaNkulunkulu Jesu wangenzela umusa ebusheni bami ziningi izinto idlekiwe ngiyathanda ukusho ukuthi nje lolu hlelo lufishane ngenxa yesikhathi nangeweda nanokuthi sisaya kude ngiyabingelela abefundisi ngibingelela abaphathi bami egameni lika Jesu beBrightly Farm isho kahle. Amen. Okay. Ngibingelele ubaba umvangeli ubaba umvele ngibingelele ubaba uSecretary Principal egameni lika Jesu. Ngibingelele sister bami ngaphandle kokuqhubeka bazalwane yonke indawo makukhona abantu uqale kushanele ngizodedela usister Lukusini aqala ashanele nje kancane bazalwane ashanele nje ama-minutes abambalwa ebese sekuyima inkonzo iqala ngiyazi ukuthi mekashanela hey amen ngicela nje siphakame ngicela ningamculeli khona icule ngazi umoya ngicela uzothakala icule amen. Thank you Jesus. Amen. Amen. Thank you Jesus. Amen. Thank you Jesus. Oh, ngibingelela abamhlophe ngegama lika Jesu. Madoda. Ngibingelela udokotela wesibhedlela ngegama lika Jesu. I-founder Dean. Hallelujah. Singayo ke bazalwane sithumile ukuthi Nkosi yami na inkonzo bakwethu beyiceliwe kule ndawo besingazi ukuthi kanti soze sihlangane nabamhlophe. Hallelujah. Bazalwane hands to hands. Hallelujah. Hallelujah.
Siyambingelela no Reverend Unyawo ngegama likaJesu. Usebenza kanjani lento? Oh, right. Yes, sanibona nonke. Inhliziyo ijabule kakhulu namhlanje. Angivani kakhulu nokukhuluma baningi into engayiqhelanga ukwenza. Kanti manje ukukhuluma ngifuna ngiqale ngibhalise ngoba iminyaka eseyikhona ukukhohlwa kuyakwenza kalula. Kepha njengoba nginibona nonke ujabule kakhulu inhliziyo ngabe ngibongile ukuthi nifikele la eBrightly Farm. Ukuthi nibonane ukuthi lesihlobo senu ukuthi sisebenzaphi. Niyazi ukuthi akukho la ngase kwenzeka phandle ngoJesu Kristu. Amen. Abafana bami ibona nenduna yethu ibona bobuyisela uJesu kule plus. Zazikhona iy'nkinga zazenzeka nezinto ezikhuluma ukuthi zikhona izinto ezingafanele lekhaya. Kepha njengoba nibona manje ngijabula kakhulu enhliziyweni ukuthi konke kuhamba kangcono uJesu khona. Sizobheka phambili masiqhubekele kanjeni kepha phandle koNkulunkulu ayikho engasiye into yenzeka. Njengoba kuzovotwa futhi manje ngifuna ukuthi masokuvotwa akhumbule ukuthi mawugijisa phakathi kulento evothwayo umhlaba wethu umsebenzi ugesi yonke into izobheka phambili. Ikhumula leyo mase sovotha ukuthi uNkulunkulu bephakathi kwalento esiyivotela. Bongile ke sesiyanishiya ke manje sibongile. Amen. Ayibonga inkosi. Siyabonga kakhulu. Siba namaphimbo spirit didayide. Siyabonga bazalwane. Siyabonga sithunyiwe ke ubaba udokotela ukuthi inkosi yami sike silethe umkhuleko ngokuba inkosi yami efikelwe izingane zakhe lapha ekhaya. Umeneja nenduna nezinduna nje sijwayele ukuzibona lapha ekhaya esontweni lethu. Ayibonga inkosi. Awunaba volunteer nanga agcwele siyabonga. Awusibonga kakhulu bazalwane. Sibonga ngizukulidla ithuba. Amen. Ngicela ukuyisela ku-MC. Hallelujah, bazalwane. I'm sorry to keep you. It won't be long. Amen. I would like to specially greet Ubaba Wekaya, Trevor Dancing. Amen. Sicela nje aphakamise, just wave your hands so that everyone can see you. Hallelujah. And greetings to Gary Dunstan. Hallelujah. And greetings to Mark Dunstan. We are very happy to have you. I would like to just give you a short brief of our church that we attend and your manager that attends as well. This is the type of church that welcomes everyone. We don't have xenophobia, we don't have racism. As our Lord Jesus Christ has the same blood with us, and he shed his blood in the Calvary for all of us. So please feel welcome in our church, and we love you so much. I know that you want to leave in very short minutes, but I would like you just maybe to keep here for 5 minutes because your manager has got something to address to you, and we would like as well as you to stay and just to see just a very short time. We won't be long here, just to listen to the word of God. We know that you are busy
and we know that you are just the managers, but we just need just a very little of your time just to listen to the word of God. You know, there's many altars that people believe into, so we just brought the real altar of Jesus Christ. And after us going, after us leaving, you will see what will happen in your place. There's some new things that will happen in Jesus' name. Amen. Ngizocela nje ukudedela umanager, ngiyaxolisa kakhulu i-microphone ayivumi isibheke ngapha. Ngizocela nje mama ukubheka ngapha, nabazalwane bama mebefika babheke ngapha. Ngicela ukudedela nje umanager athi nje kancane khona sizokwazi ukuthi bathole izwi nabo bakhululeke sebelitholile izwi ngoba bayaphuthuma. Amen. Ngiyambingelela ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ebandleni lase Christian, i-National Christian Assembly of God. Ngikhumbula kahle ngifike kulona lebandla ngo-1993. Benginganake lutho ukuthi khona into mhlambe ngase ingiphumelelise ngokulandela uNkulunkulu. Bazalwani base National, abaphathi bami laba bahleli lapha. Hey, ayibonge inkosi. Ubaba lohleli ngenhla inkosi yala ekhaya enkulu. Ngiyamkhumbula unkosana lo mdala ngale ngisonelwe uma wami. 1998 ngomhla ka-12 January sasibuye emakhaya nganamali uma wami wasona esibhedlela eMashishini. Kodwa ngakhala indlela yonke, ingakho ngeke ngibalahle. Ngeke ngibalahle nonyana bakhe, ngeke ngibalahle. Le plaza ngizohamba sengifile. Ngeke ngisuke la ngingafanga ngendlela abangisize ngayo besangisiza. Unkosana ngale ngesikhathi ngikhuluma ukuthi uma wami ushonile, wathi mina ukhala ngani? Ngathi mina angazi ngizokwenza kanjani mhla ka-12 January ushonile uma wami. Uthi unkosi ngizomnikeza imoto, zokuthengela ibhokisi, wangenzela igrosa, waqhubeka umngcwabe ekhaya. Ayibonge inkosi. Hayi bazalwane, uma sengiza la konyana unkosana lo phakathi unkosana lo ngezansi hayi. Sekushube kakhulu manje ebengizenzelwa ubaba izinto. Hayi ngathi bayadlula bona manje sebephezulu kakhulu. Usebenzile kakhulu, usemdala nje babeso, kodwa into engiyicela uNkulunkulu ngiye ngithi noma kuthandazwa lapha emthandazweni ngithi cela lo wakhe uNkulunkulu amgcine nonyana bakhe nathi asigcine. uNkulunkulu emhle at the God and never fail. You are the battery farmers, all people the battery farmers. God never. Alikho elinye ithemba, alikho elinye ithemba, ngaphandle kwa ngaphandle moyo ngcwele, ngaphandle kwa abasebenzi
abantu abasha ngoba kuningi kudekiwe kubantu abasha kodwa uJesu kwazi ukubamba impilo yomuntu omusha isalukwazi sami ke ugogo lubanyana sinqamukile ngisazosinika ithuba ngeke nje kade ngasigcina kodwa ngicela siqale siyezwini ngenxa yesikhathi sithi nje izwi likaNkuluNkulu egameni likaJesu akhona yini amantombazane bakhona yini osisi abantu befika abantu abayidudla abantu babahili abantu hayi ababashazela ngathi bashayela ama-ambulensi abalambe edlile abangathintwa babuka abafana azaconsa amathe athe suku umfana bethi we limungu kanti ingoba uyabona ukuthi uyikhanitholakala yentombazane yathanda ukusho mantombazane ufuna umfana umyeke kusakuhle ngoba kanqeni ufika emngcwabeni wakho kushunyayelo avela akholwe akushiye wena kade ngijola naye ngiyababona ukuthi abafana banenhliziyo enjani kade wena nidlala umjolo uphuma ngamawindi ungafuni indaba yokukholwa kuthi masushonile avela athi ngokufa kwentombi yami enamabele angalingani ngambona uNkulunkulu abafana-ke labo niyababona ukuthi banjani mebenjena abantu baqonywa kodwa labo imunandi impilo yokuba intombazane ekhuliswa izalukwazi nami njengoba ungibona ngishadile zazimane zingiphulula njena zithi hayi uyabheda qoqilani iy'nyawo ngithi yebo gogo zithi hayi intombazane ayenzi nje yebo gogo niyababona bogogo bayayipholisha intombazane izithole obana bathi sohamba nalabo gogo ake baphakamise ayisoni uyaphakamisa uyabuthi uphakamisa yedwa yehlisa lalela bayathandeka vele ubulihle maphumuli awuze ngizwe ukuthi iyagcineka nintombazane kwakukuningi uthekiwe emehlweni ami kasikhe hayi ngibona ukuthi ngoba ngimbingelela ngiyabingelela ubaba ungcwele shuthi ngoba engambingelelanga nginentombi yami la ngiyambona ukuthi mngakanani kodwa ngifuna ukuzwa ngayo ukuthi uyakholwa yini ngoba ngathi umuntu uma ingane akukholweki ngifuna ukuzwa nje lihle ukuthi uyakholwa yini umuntu uma yintombazane bebangaka abafana hayi mina ngicela ukuzwa ngayo abashayelwa yini uphila kumuphi umhlaba noma uhambe ezulwini uhamba la emhlabeni hayi ngicela ukuyizwa nje lento nje for 2 minutes awu nazi intombi zama wow kodwa bakithi ubalo ngithululela zona ngizoveza thululeka zonke Amen bazalwane. Haleluya. Amen. Haleluya. Ngokusoba ngiyabingelela osista abafundisi abavangeli egameni likaJesu ngibingelele nabasebenzi. Amen bazalwane. Haleluya. Ngiyabingelela intombi ngibingelela insizwa egameni likaJesu. Bazalwane namhlanje size kwabantu abasha. Amen. Makuthiwa umuntu omusha kusuke kushiwo into entsha. Amen. Amen bazalwane. Makhulunywa nje makuthiwa umuntu omusha, kuthiwa umuntu omusha ngoba unjani bazalwane? Umusha. Ingake yabe khona
into okwenza ukuthi uguge noma uvraveke. Amen bazalwane. Ngenxa yokuthi thi umuntu onjani. Ulihleke bazalwane okhulumayo ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. uJesu ngelinye ilanga wayithathe yami impilo wangiqoqela yona. Amen bazalwane. Ukubekwa kuya ngama plans ami noma ukuba uNkulunkulu akazangenelele ngabe nami ngikhuluma ukuthi nginengane noma ngiyaqoma eminyango. Amen bazalwane. Ngoba izingane engangami seziyakhulelwa zingaka. Sesiyaba nezingane zingaka. Mina ngina 15 years sekhona ekhulelwa even zina 12 years. Ngenxa yokuthi umhlaba usuyabhubha. Inkinga yamanje ukuthi abantu abasha abamazi lo muntu ogama lakhe kuthiwa uJesu. Oh haleluya. Ogama lakhe kuthiwa ubani bazalwane? uJesu igama lakhe. Oh haleluya. Igama lakhe ubani bazalwane? uJesu. Ngicela ukusho bazalwane ukudlula kubufakazi ukuthi uJesu nami wayiqoqe yami impilo ngelinye ilanga. Bazalwane ubaba noma bebesonta. Sonke bebesonta nami bengiye esontweni. Kodwa bengingasindisiwe. Ithi lento yokusindiswa ngiyifanisa lento yokusindiswa ngiyifanisa nokuthi umuntu ungene ku-accident noma ake ushayiswa imoto wangena engozini. Maye ngene engozini sithola ukuthi uyiswa ke bazalwane esibhedlela. Maye yiswa esibhedlela useyabuya ngenxa yokuthi wenze njani? Ngenxa yokuthi wenze njani bazalwane? Ubuye esibhedlela kade limele ngenxa yokuthi usenjani usindile. Useyaphila. Amen bazalwane. Nami bazalwane ngangifile ngiyisiqila sesono. Amen bazalwane. Usathane bengenza ibhola kodwa ngelinye ilanga wabona kukuhle emehlweni akhe ukuthi ngibize ngomntwana kaNkulunkulu. Ngifuna ukusho ukuthi lento yokusindiswa yenza intombazane ihlale ngentombi. Lento yokusindiswa yenza insizwa ihlale ngensizwa. Thiwe emnyanga insizwa uyabhayiza manje nantombi kodwa mawufika kuJesu uJesu aqoqe. Ongathi nginama-boyfriend amaningi ngenxa yesimilo sami. kaJesu siyabanjwa isimilo. Angathi ngizohamba ngiqoma amadoda amaningi eminyango ngiyingane noma ngiyintombi ngenxa yokuthi ngithi nginesimilo. Mawufika kaJesu lento okuthiwa isimilo siyaphela. Mawuyinsizwa ubona insizwa eminyango ishela awubusashela masufike kuJesu. Ngoba uJesu uyi-full package. Ngifuna ukuthi kumfana obona intombazane yinhle noma obona intombazane yinhle indawo bangani bami ngiyomshela ungabusaya. Ngifuna ukusho ukuthi ungabusaya uma senzenjani? Ungabusaya. Amantombazane uzothi u-big girlfriend yami awazi ukuthi uyashela nomunye umfana. Uzothi hayi isithandwa sami u-forever yena ngoba yena lento sidumile. Forever yena. Ucela ukuthi wena u-forever wena mase kuyinini. Usho nini ukuthi forever mina? Oh haleluya. Ngisindisiwe bazalwane uJesu wangenzela umusa. Ngiphila phansi komusa. Oh haleluya. Ngaphandle kokudla isikhathi ngizocela sihambe siye ezwini laNkulunkulu. Chapter 8. How yes,
Ngizocela sifunde uverse 36. Siphinde siyofunda laphaya ngokukaMakho. Marko chapter 8 verse 36. Johani chapter 8 verse 36. Isihloko sifundeka kanje. uJesu uphendulana nabaJuda ngoAbraham. Verse 36. Ngakho-ke uma indodana inikhulula niyakuba ngabakhululekile impela. Ngakho-ke uma indodana inikhulula niyakuba ngabakhululekileyo impela. Ngizocela sihambe siyofunda ngokukaMakho chapter 8. Ngicela sifunde siqala ukufunda kuverse 35. Isihloko sifundeka kanje. uJesu ukhuluma ngokufa nokuvuka kwakhe. Verse 35. Ngokuba yiloyo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami nangenxa yevangeli uyakusindiswa. Ngokuba kuyakumsizani umuntu ukuzuza izwe lonke alahlekelwe ngokuphila kwakhe na? Ingabe angakhiphani umuntu kube isihlebo sokuphila kwakhe na? Ngokuba yiloyo naloyo onezinhloni ngami nangamazwi ami kulesi sizukulwane esiphingayo nesonakeleyo, nendodana yomuntu uyakuba nezinhloni ngaye. Lapho iza ngenkazimulo kayise kanye nezingelosi ezingcwele. Ngizocela sivala amehlo sikhulekele kuso. Ngabe egameni likaJesu Kristu, Baba siyabonga moya ngcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu. Lapho selehlile kubantwana bakho, sicela ngalo usilungisisise, sicela ngalo usifundise, sicela ngalo usiqondise, sicela ngalo uNkulunkulu wethu usilungise ngalo, sicela ukungena kwethu ongafani nokuphuma kwethu. Baba izwi lakho liphilile lokumlilo, liphula imisedari yaselibhaloni. Baba simema wena Nkulunkulu wethu ngokuba usithisa impilo zethu nalolo sono. Oh haleluya. Usisufunda kwezwi lakho Nkulunkulu wethu, vulindlebe zethu Nkulunkulu wethu kuzwakale wena ngoJesu Kristu ozobuya masinyane. Amen. Oh haleluya. Ngizocela ukugxila kakhulu laphaya kuverse 36. Ngokuba kuyakumsizani umuntu ukuzuza izwe lonke alahlekelwe ngokuphila kwakhe na? Amen bazalwane. La sithola ukuthi lithi izwi kaNkulunkulu kuyokumsiza ngani umuntu ukuba azuzizwe lonke kodwa alahlekelwe ukuphila kwakhe okuphakathi. Ukuba azuzizwe lonke alahlekelwe yini bazalwane? Ukuphila kwakhe okuphakathi. Okusho ukuthi kunokuphila okuphakathi. Njengoba siphila la emhlabeni, umuntu uyaphila, wonke umuntu uzobafika isikhathi sokuthi udlule emhlabeni. Senze njani bazalwane? Sidlula emhlabeni. Kodwa ezwini kaNkulunkulu sithola ukuthi sekuthiwa kunokuphila okuphakathi. Amen bazalwane. Le eternal life siyithola kanjani? Siyithola ngokuza kuJesu. Uthi uJesu namhlanje kuyakumsiza ngani intombazane ukuba isuse izwe lonke ilahlekelwe ukuphila kwayo okuphakathi. Namhlanje uzothi uJesu kungakuzoyisiza ngani insizwa
izuze izwe lonke ilahlekelwe ukuphila kwakho okuphakathi uthi uJesu ezwini lakhe uthanda bonke abantu ukuba basindiswe uthanda bonke abantu benze njani bazalwane basindiswe ngithi mina umuntu ongasindisiwe uhamba nomuntu akanalo ibodyguard umuntu ongasindisiwe akanalo yini bazalwane ibodyguard ngoba leli bodyguard elinguJesu liyaqoqa endleleni liyagada ukuthi enza kanjani sithola ukuphila okuphakathi shuthi bazalwane koyise bantu abasha ukuthi ngithi ngumuntu omusha ngizuze izwe lonke ngitholakala kwizinto zomhlaba yini izinto zomhlaba ngitholakala ukuthi maqonye nami ngiyaqoma izinto zomhlaba lokho ukubhema utshwala kuyisono baba uNkulunkulu oh hallelujah uthi uNkulunkulu asisuze ukuphila okuphakade lokho ukuphila okuphakade ila usuke kuyasetshenzelwa yebo ukuthola ukuphila okuphakade ungakazi ukusebenzela ngemsebenzi shuthi uma ungashona manje uNkulunkulu mawufika ezulwini ufika kuyena ufika afuna imisebenzi ukuthi ulihle uhambe kanjani emhlabeni ngoba leli zulu lokuphila okuphakade kuyasetshenzelwa siyakuhluphekela futhi emhlabeni manje intombazane ngiyibona ngiyisiphukuphuku ngajoli kanti inkinga yami ngiyisebenzela ukuphila okuphakade mangazenze isono ngiyiqoqile ngithi ngumntwana kaNkulunkulu hayi ngoba nakho ngiyisilima kodwa ngisebenzela ukuphila kwami okuphakade lokho ukuphila okuphakade kuyasetshenzelwa bazalwane futhi suke kungekho mnandi ngoba usuke ubonakala uyisiphukuphuku kusuke kukuningi kudekiwe utshwala bula intombi zila amantombazane la kodwa uyikhethela uNkulunkulu ngifuna ukusho ukuthi lo Nkulunkulu mawusomkhethile angeke usayisola lo Jesu mawusomkhethile angeke usenza njani bazalwane ungabona futhi ukuthi uJesu umsizile uma sobuka imuva lakho uma usendisa usuku lethi inhlanhla ekhaya kwethiwa kuloya muzi noma ngeke kuze kube khona umntwana noma umuntu osindisiwe akeqale ngawe namhlanje ukuthi uthi namhlanje uJesu ngiyamkhetha uyinkosi nomsindisi kweyami impilo mawuthawe inkosi shuthi usuke sebusa ubusa kwayakho yini bazalwane impilo shuthi usuke ungasayilawuleli kanti usulawulela ubani bazalwane uJesu bazalwane ngithi uthanda bonke abantu ukuthi benze njani basindiswe Nkosi yami lento yosindiswa ibalulekile ngithi intombazane ngena Jesu ifuna neplastiki iplastiki mase uyithengile noma uthi ngena Shoprite athi ncane ngifakele phakathi mase usuqeda ukuyisebenzisa uyayilahla ngithi ihamba intetshelwa yihlahla ihamba ihlakazeke emaveni iba nezibhobo ubani osangasebenzisa noma usangathatha iplastiki ebhobokile akekho kanjalo nomuntu nomthomusho njena Jesu ufanele neplastiki asuke sihlaphukile asingenamsebenzi ifanele ngathi uhambe wadlisono kakhulu kodwa ukhona lo Jesu noma uhambe waqhusuka wathola umntwana noma wenza isono uyaphuza wenzani kodwa ukhona uJesu ethezu kaNkulunkulu boyesa ubusha bakho njengokhozi abantu bangagcina bekubona imuva lapho sithi wena ubujola nathi nje wena ubudayisa nathi nje umzimba emaklapheni uhamba nathi ebusuku nje kodwa uJesu ubuyisa konke kube kusha lethi mase singabantwana baNkulunkulu konke udala kube kusha sedalwa sibe sisha sibe basha oh hallelujah uJesu umuntu uyadingeka bazalwane udingeka ngani Nkosi yami uJesu bazalwane ngeke uzuphile ngaphandle kwakhe ayikho impilo ongayiphila noma into ongayiphila ngaphandle kwaJesu ngicela sigijime siye lapha ya ngokuka John chapter 8 verse 36 yes sangizohlala phansi
niyakuba ngabakhululekile impela. Akusho ukuthi yini le ndodana inguJesu. Akusho ukuthi uma ungakahlangani noJesu noma ungakahlangani noJesu bazalwane usuke bazalwane indodana ungakayamkeli usuke ungakakhululwa. Shothe uma ungakamamkeli uJesu ufana nesigqila. Isigqila sikaSathane sidlala ngawe. Siyazi ukuthi makukhona kuthiwa khona umfana ofikile ngamaholide omuhle uyazi uSathane uzoshela wena uzoqonya wena kuqala. Mawungena kuJesu ugcine usigqila sikaSathane. Ngifuna ukusho ukuthi lo Jesu uma somthathile impilo yakhe ngeke isafana njengasekuqaleni. Idecision ongayithatha ungabonakala uyisilima. Amen. Amen bazalwane. Namhlanje ngizothanda ukumemezela uJesu ophilisayo. Amen. uJesu onamandla. uJesu aqaqe intombazane nensizwa. Oh haleluya. Ngizomemezela uJesu bazalwane. Awazi uqaqa impilo yomuntu sekuthiwa esasihlulekile nathi. Sekuthiwa sazi sokwenza njani. Kodwa ufike lo Jesu. Oh haleluya. Ufike lo Jesu aqoqa impilo yakhe njengasekuqaleni. Thiwa kuleli ekhaya ayikho ingane ezograduate noma ezothola umsebenzi. Kodwa wena ngokwamukela lo Jesu siqophoke lezo zinto. Oh haleluya. Impilo ngakhe asuke akhulunywa kwayakhe impilo. Once wamukela lo Jesu ayaqophoka. Yethizwe kaNkulunkulu he is a living stone. Amen. Oyidwala eliphilileyo. Letha wakhethwa lena kamnyakaziswa. Noma ifike imvunguvungu. Kusho ukuthi mawukho kuleli idwala leli nguJesu ayikho into engamnyakazisa. Udlula la kuthiwa nje usadlula khona. Oh haleluya. Hey Nkosi yami. Ngizocela ukuthi abafuna ukwamukela uJesu baphakamise izandla. Hey Nkosi yami. Bafuna ukwamukela uJesu noma ungayedwa. Noma bengababili noma bengabathathu. Ungabonakala vele uyisilima ngokwamukela lo Jesu. Hey Nkosi yami. Uzothe uthathi leli thuba kanti ngeke usavuka kusasa. Ngeke usathola lokuphila okuphakade okushuka kuJesu. Ukuphila okuphakade ukuthola ngale kwethuna laba ngcwele basuke behuba khona. Ngifuna ukusho ukuthi isihago sikhona. La ushakhona makuthi intando kaNkulunkulu ungayeni. Oh haleluya. Isihago siyichibi lomlilo. La kade kushakhona bangayenzi intando kaNkulunkulu. Ngithatha lo Jesu uzobe uyisebenzela ukuthi uthole lokho yakuphilo kuphakade. Ngicela ukusho futhi ufuna ukwamukela uJesu akaphakamisa isandla. Lethola amahloni nami ngiyaba malahloni phakathi. Uzobe umphilile uJesu noma ungamukelanga namhlanje. Uthi usushonile usuphambi kwakhe. Ngifuna ukusho ukuthi yonke into yenzayo uJesu uyayibona. Masokopho ngeke nothi uzosebenza la kwifarm ufike wenze ezinye izinto uyabhala encwadini kaNkulunkulu. Labo masiyafunda ama stories ezikoleni noma incwadi nempilo yomuntu kanjani. Bafuna ukwamukela uJesu ngicela aphakamise izandla. Hey Nkosi yami. Ake usuyisole ngale decision oyithathayo. Oh haleluya. Uma isilima vele mawuzophakamisa ubonakala engathi uyisilima kanti uthola ukuphila okuphakathi. Hey Nkosi yami. Oh haleluya. Ake usathola ukudlala ngabafana, usadlala ngabafana ngenxa yokuthi ususikeli lo Jesu oqoqana. Ukuthi umusho phakeni uzobona kuzoba nomehluko. Ngiyafuna ukusho ukuthi mawusomamkalela lo Jesu there is a difference. Nengazenzi zibe khona inhliziyo zenu. Ungahlala lapha emuva ngidlala inqinisile. Ayihlekisi nakanye lento engiyishoyo. Kodwa ngizosiza wena namhlanje. Amen. Ufuna ukwamukela uJesu bazalwane. Jesus. Amenza abe inkosi nomsindisi yakhe ngicela sukuma phakamise isandla. Ungabi namahloni ngoNkulunkulu ngicela usukuma uphakamise isandla. Ngingaba yilima ngicela usukume phakamise isandla. Ngingaba yilima namhlanje ufuna ukwamukela lo Jesu kodwa nizoletha inhlanhla ekhaya. Izinto bathiwa ngeke zenzakala empilweni yakho noma ekhaya sizokwenzakala namhlanje. Haleluya. Ngicela ukuthi wamkela ubani
Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Bakhona basalayo bazalwane umlungu sinikeze nje u5 singaze sivaleleke ngaphakathi ngakukhona osalayo thina mangifisi lenhlanhla elethiwe la ingiphuthe aphakamise isandla ngicela sivala amehlo bantwana bakho uNkulunkulu laba sibanikela kuwe sicela ubahole ngomoya ingcwele ngoJesu Nkosi kuze bephakade amen ngiyathanda abazalwane ukubonga kakhulu ngiphinde ngisho ukuthi ningahlala phansi uNkulunkulu anibusise sizothatha amagama enu nenamba zenu sinfonele uJesu utheba kumfundisa unyawo ngiyomfundisa ukugcina konke hambani nezizizwa abafundi bami bese niyabafundisa ukugcina uyafundiswa umuntu ingakho wena ombone esindiswa namhlanje bese umbone phethe utshwala uthi ayikho lento wayithola lapha afike labogogo ikhona usafundiswa nje ukugcina konke amen ukhona yini umbhele mawethu ukhona yini uthembelana ngijime nize ngaphambili kulo 2 minutes ngifisa ke nisho la eBradley Farm ukuthi ikhona ninsizwa sindiswa uthembelana ozani sibonelo ngino 2 minutes nje phela ngiyamvala umuntu angifuni sivaleleke noma nani nisacela ama airtime wayinsizwa ngiyawazi amantombazana adlalana kanjani wena umsayivile uthi intombi yami kanti ukusayivile uthi airtime wena mawufona wozani mbele wozani thembelana wozani sibonelo ngeke ngifuna ukuzifunda ngamusukazi yini usuyashela yini ngifuna ukuzwa ukuthi iphito lelo shaka anikho straight anikhondiki phela uma wayinsizwa umuntu engasindiswe insizwa uvele kuthiwe kushuthi akaqondile yabo uyilaba ngifuna ukuzwa ukuthi ithini into nifakela bama airtime nenza bama khanda khona nibenza inzipho thembelani othi nje mawufona uthi athi umuntu ena nangoke lo weyinzipho ngicela ukuyizwa lento ngishishisele ngifuna ukuyizwa nje ukuthi ikhona noma ayikho yini 2 minutes bangisukuma ngise ngivala ithuba ke lapho ngiyisa cela ukubingelela kakhulu ngibingelela khona sister ngibingelela umfundisi ngibingelela ibandla lokho igama laJesu igama ngoMosi ngambheke ngiyisizwa nje silisiwe bazalwane ukuba wayengekho uJesu bazalwane abangila kodwa ngenxa yomusa ngiyaphila ayikho into eyifihle phansi kwamakhathwa ami uJesu obakhe impilo yami sizizwe nje angiyaphuka ingandilayo bazalwane awekho namantombazane lana akhona kodwa labantu babo kodwa ngoJesu uyakwazi ukukususa lapho lesindaba uthini insindaba banabantu babo kodwa uJesu wafika ahlukanisele mina uJesu wenzanjalo ngakwazi ukufaka uthayi ngahamba kansizwa angazi yazi ngifuna nokukhaza ngalo Jesu bazalwane ngembonga uNkulunkulu ezinye izithuba ngalesikhathi ukulandephi uJesu ungilande ehlathini ngingamazi uJesu ukuthi uyakwazi insizwa ayiqoqe awukhuphula uzipha awuvale bazalwane uwenzile umusa empilweni yami kodwa uma wafuna uJesu angazi ukuthi ufunani ukuphila kuJesu ukuthoba ezweni uzothemba ukuhlupheka nokuhlekwa nje kodwa ngaJesu uhamba ngentokozo bazalwane ngiyanicela bafowethu ngiyahlalela Jesu kuyahambeka endleleni manje sikhona thina bakhona kodwa siyahamba noJesu thina akunakile lokho kuphela uJesu kuphela ngoba ungilandile ehlathini ngangiyihlathi kodwa uJesu enjani wayiguqula impilo yami wayibamba uJesu Inkosi Haleluya. Amen bazalwane. Nabasebenzi egameni laJesu Kristu. Angiboshiwe hame ngiboshiwe ngiboshiwe oh ngiboshiwe ngiboshiwe
ngibulile umfundisi abavangele umdlali wensimbi ibandla lonke ngiyalibingelela egameni laJesu Kristu. Bazalwane ndizizolelani nizovuma amen nami nje ngishaya izandla ngicela ngingabazolwe lithuba. Andikwazi nokuxoxa lesidlangalalena ndikwazi inkosi yami lokukhuluma nemphiwe. Ngicela nje ndiphawula nto iphawulayo. Kodwa bazalwane siyabonga ngezwi elifundiwe bazalwane. Apha ekuhlabeleni ngebazalwane nami ngangiboshiwe ngoba vele mangabe ungakholwa vele uhlezi uboshiwe. Ezwi lenkosi ikhulunywa ngokukhanya nobumnyama njengoba ngingakholwa ngangihambe umnyameni kodwa ngibonga uThixo nami sendihamba ekukhanyeni bazalwane. Anawo amanike enzowathini nawe nizosho sisi wami bhuti wami baba wami ma wami ukuthi uJesu uyaphila uyamsindisa umuntu. Zonke izifiso zakho uJesu wenza kanjani oziphumelisayo egameni laJesu Kristu amen. Nazi nabahle ngibona insizwe ezinhle ney'ntombi ezinhle engikholwayo futhi ukuthi kukhona abantu abafundile la. Nkosi yami. Khona abantu abazile behlupheka beshawe izinkinga eziningi ezehlukahlukene. Ngiyakholwa futhi ukuthi abanye bama-graduate mhlasimpe ngenxa yokungabikho kwemisebenzi bagcina sebila. Abanye kubona baye bagcotshwa ngaphuma ecaleni-ke mina. Isizathu sokuthi size la kuze omasista kuze befundisi kuze bevangeli size ukubagcotshwa kusho ukuthi labantu abalapha khulu. Ngiyakholwa mina namhlanje ngibhabhamule kanti khona umuntu ongumphathi wami la sazi. Ngiyangithobela kakhulu iBattery Farm egameni likaJesu. uNkulunkulu izulu linthandile. Niyazwana? Ayazi ukuthi ngoba nizoni kakhulu. Ngiyathi siphethe lemibhobho nje indaba yomusa. Bafethu lalelani nami ngelilanga ngangahlula ogwayi. Okay. Niyazwana? Abantu besifazana bayazi lento kunzima ke kugwayi. Yeah. Bangakhuluma yonke into bakhuluma abangayazi. Khuluma nenziza manje. Yabona ukuyeka igada. Amen. Uphathwe ikhanda. Yakudala. Ngiyamtshela mina. Uyabona ukuhlukana nomuntu umthanda. Akudlalwa lapho. Uyabona ukudliwa yizwi. Uzwi lento yangithinta. Kodwa ngoba ngiyinkunzi khona lento ethi hayi ngeke ngiyenze lento mina. Ngiyogoloza. Ngaphela umjitha. Uyabona lento. Balela ngokutshela. Uma ngabe uvuma ngomlomo wakho ukhole enhliziyweni usebenza eBattery Farm namhlanje. Believe me ngelilanga wena ubothisha. From 0 to 1. Mina ngizofakazela ngenye into. Mina bafethu ngaphuma kwaMexico 2007. Ngahamba ngayosebenza ngasebenzela uNkulunkulu. Ngithandaza for 11 years. Ngiyazwana. uNkulunkulu wangiprovide ngokuthi ngifunde namhlanje graduate yasefamasi. Yebo. Zonke lezi zinto ngizathe kuJesu. Lalela, usathana ngakuhlakaza. Mhlasimpe uboshwe abathakathi ngoba khona abathakathi. Amen. Bafethu lalelani abathakathi bayilise impilo. Amen. Bakubopha uthandaza uncame, bayibopha. Amen. Ngesinye isikhathi umuntu uyaboshwa into ethi generational curse. Isiqalekiso sokhokho. Akekho umuntu onamandla ukususa zonke lezi zinto ngaphandle ukuthi uthathe uJesu. Amen. Ngaba ngikho la ukuba kuthiwa ngimthathanga uJesu. Ngiyamezwa bafowethu. Uma ngabe ungathatha uJesu lalela uzofundisa inkambo entsha. Bese uyaphumelela noma ngabe kuthiwa
okhokho bakho babeqalekisiwe ngalendlela ukuthi lonke ngeke niphumelele. Singakholwa bafethu, yabona inzima indaba yokubambeka kwempilo. Hayi Nkosi yami. Noma ukholwa uma ungenamali ungenalutho uhamba ngezinyawo kubalele, inyawo ziphasi unethe imvula, izinto zimile, inzima lo mpilo singakhohlisana isiqele. Khona abantu abathanda ukumamukela uJesu, abanye balinyazwa izinto ezenzeka ngaphambili. Umoya kaNkulunkulu uphethe la uthanda khona. Abanye balimala balinyazwa amakholwa. Wathi ukuthi mina ngeke ngize ngisakholwa. uJesu akalimazi umuntu. Inkolo iyaqhubeka lalimasa wena. Asikhulumi ngamakholwa, sikhuluma ngoJesu ozolungisa impilo yakho. Umuntu wehluleka, wena wabona ukwehluleka kwakhe, wawela kuwena ukulimaza. uJesu Kristu lo simishoyo osizile impilo yethu akakhulumi muntu. Ngiyangizwa. uJesu uyanithanda bafethu futhi nibakhulu la, ngicela ukunihlonipha. Nibakhulu, yabona la kuzophuma abantu abakhulu. Ngiyangizwa. Ngiyangibophela ke manje. Ngiyeza kuJesu ngaphiwa nini ngesaba awukusinikela sinolova la sinocleva abangayigenda into yogogo ulandela abantu besifazane ulayithile ithini into abamhlabeni kuyenzeka ulayithile uzithola ulandela abantu besifazane nje usuyiphula yabantu besifazane yenzeka kanjani uhluyile bandleni. Haleluya. Kembele kakhuluma egameni likaJesu. Abaholi bambonke egameni lenkosi. Abafuthi bonke bake-platform egameni likaJesu. Kodwa mambophela isikhathi esisekho. Haleluya. Bazalwane, sengabhadazela nje mangihamba manje. Angahambi mina nje. Bazalwane, kunezipingane engane amzazi kuphi. Haleluya. Kuyovela siphuma khona. Siphuma khona kube nabajida. Haleluya. Ngiyakhumbula bazalwane mangifika kaNodalane egameni likaJesu. Hayi ngabaleka for 6 months. Athi ngoba ngizongikhole kunabafana babekhona lapha. Amafutho okhwela nohagela noMoses. Athi bona indaba nabafana ngaze abafana kwenzekani. Abasanga nabafana. Baleka. Kodwa ngabuya after 6 months. Abuya kwashuna uJesu osiza insizwa kangangisamfana. Abaleka. Ngabaleka bazalwane. Ngithi ngize ngakhola 2004 kubaleka uNkulunkulu nje from 91. Nomjita bazalwane. Haleluya. Abajita bayakholwa. Nanganginepolisi bazalwane makuDisemba kufanele ngiqonde intombi zibe ku2. Njalo ngoDisemba zibe ku2. Njalo ngoDisemba zibe ku2. Angibuli bazalwane nginomama uDlamini nje kuphela. Haleluya. Abantu bayazi nangasekhaya kuthiwa hayi fihlana abafazi nanku uDlamini. Bazalwane bamukele uKristu ukhula ngendlela. Awusibayiphula sofikile. Haleluya. Ngoba into omfebe ungathi into nje isiqaliso sozalo sakaDlamini. Manje izobazi nangakini mase kuthi akafeke umuntu wakaDlamini eyintombazane noma indoda kube udoti. Haleluya. Ngelinye kwaze kwashiwa ngokusho ubaba mongizalayo. Kodwa awu umntwana wakho kanti lo. Haleluya. Inkosi bazalwane. Washo ngogugu baba
wathi yena mfana wami, this is my son. Wathi usisi umntwana ongangalo bathi akusho kodwa umntanakho. Mina ngiyazi ke wekhona ukuthini nami bazalwane angifana njengabanye kodwa umusa kaNkulunkulu. Haleluya. Bangibamba lo musa yaba nawo ngibamba ngoba wabazalwane inkosi yesizwe. bakhona nabo bakamina usuka lana uthi wayithi meqhamuka sihlala amakhosikazi bakamina awu bakithi umuntu manje baba kwafika umuntu oyisayo ubaba khona lo ubaba akeuze baba ngibuzwa ngoba uMlungu uthe uyavala igate ngo5. Amen. Babungcwele sakhula nawe esontweni. Uyashada yini ube ukhule umfana okholwayo? Kuyashadeka noma kushade ngoba eziyinsizwe zisaba ukukholwa ngoba uthi ngizoshada kanjani ngoba manje sengizomlandela omama sekufanele ngobe ngisashela. Yazi uJesu uzokutholela unkosikazi oright. Amen. Yizwi elishoyo uthi ezwini lakhe othola unkosikazi uthola ifavor. Lo nkosikazi ombheke jointini uzokudisa. Lo nkosikazi ombheke jointini uzomwashela amaphenti. Lo nkosikazi ombheke jointini uzokwenza njengaleni inkosikazi bazalwane. Uthi lo nkosikazi lona ngcwele otholakala ejointini ayize lenye indoda alale naye embedeni ngoba indoda yakhe yayidakwa utshwala. Buka ngikhombisa afike lo odakwa utshwala ngifuna ukukutshela wensizwa edakwa utshwala nawe babodakwa utshwala wenze njani lo nkosikazi wathi kule ndoda la thola naye ungahambi vele uhlale edakiwe lona nangampela umefika afika vela ngene embedeni akacheck nokubanga abantu athe suka bethi kanje izinyawo embedeni engathi su6 nje la abese yehle embedeni athi kufanele inyawo zibe u4 embedeni afika bale ezika nkosikazi babunye imfundisi inyawo abale zeshend athoza u4 mina nodakiwe ngifuna ukukutshela imkhuba yotshwala yabona noma wathi ukleva kodwa isono hayi asikwenza ubukleva udideka ubhekile iqomi inkosikazi yakho ubhekile yathela inkosikazi ebhasini angeke indoda yami intshele ukuthi angaqomi ngoba iyazi ukuthi ayinamali icabanga ukuthi sidlala amakhosikazi akule insuku lawo kodwa uye wabhalekela kuJesu wakhe kuphi wakhala kangaka ebabungcwele mina ngicela ukubuza uyakwazi ukushada ukhulele esontweni noma meke wabe insizwe khona uvele nje zibuza mthunqela yabona into engadonsi kahle 2 minutes baba umuntu uthe esivalele. Ngiyabingelela kakhulu abangcwele bonke ngibingelela ogogo phakathi kwethu abafundisi awu ngibingelela omama bakhona nezintombi egameni lika Jesu. Mina igama nguSithembiso ngingwakwaNgcwele ngikhulele emishini la esisuka khona siphethwe khona baba wethu babudokotela ngingumfana nje okhuliswe khona emncane ngikhuliswe ekhaya kuthandazwa uyayibona le ndaba kodwa ngifisa ukuya nakuloya othi mina angiseli angenzi lutho futhi ngiright mangihlezi kanje ukuthi haya ukho right kahle kahle into ebalekile ukuzuvumela wena ungene endleleni ungene ngesango lenguJesu khule ngikuthandazo ekhaya sifundiswa ngomthandazo kodwa kwafika isikhathi la khona noma kade sikhuliswa ngomthandazo besihlezi singamagundane ngoba enhlizweni zethu bekhona
amantombazane siwathanda nabafana basekhaya kodwa sibanjwe umthetho wokuthi la ikhaya ke umfana kenzi kanje sangashela sangakwenza angifuni ukulinganisa ukuthi khona abala abashelile cha angizange ngishele ngisakhula kodwa sibanjwe umthetho wasekhaya kwazofinyelela ukuthi sifike emission la sikhuliswe khona kwashunyayela ivangeli uma lishunyayela ivangeli kwakufikela mina ukuthi angikwazi ukuphila ngomthetho ukuthi yebo ngiyazi ngiyathandaza uNkulunkulu khona kodwa ngingase ngimvume ukuthi lamantombazana asenhlizweni ngifana nomuntu oqonyiwe ngathi no amakufika isikhathi kushunyayela ivangeli la ngihlaba ngathatha isinqumo sokuyisondeza kuJesu ngikufinyelela khona ngihambile ngiyinsizwa sangivukela izinto kwafika istage ngoba istage ziyafika esithi noma ngabe sengingenile kulendlela kodwa zikhona izimo ngiyinsizwa ziyavuka ngoba noma sewungenile ngesango zihamba zivuka endleleni kodwa manje usizwa ukuthi uhlale ezwini likaThixo nobe umuntu ohlambulukayo ngoba ziyavuka zivuka uzuyongena emshadweni uthi sewungenile ziphinde ziqhubeke zivuke kodwa umuntu ubanjwa igazi likaJesu which means uma ngabe ungumuntu nowungumfana ungakhula ukhule kodwa into ekusizayo ubanjwa izwi ubanjwa igazi likaJesu ubese uhamba uzugcina usufinyelela emshadweni ngamanye amazwi uthi sowufikile khona awuyeke uyaqhubeka into edala isiza umuntu endleleni ngoba nomuntu asesindisiwe mambophela kuyenzeka ukuthi ahambe abigundane lasesontweni enhlizweni ngaphakathi uthola ukuthi bagcwele abantu besifazane bagcwele amantombazane kodwa ngisizwe uJesu egameni likaJesu kwafika izwi lithi mfunela uJehova Isaiah 55 esenokufumaneka verse 6 imbize seseduze omuba sindlela yakhe abuyele kuNkulunkulu Jesu nomusa unothando uyambamba umuntu ngothando sisindiswa ngomusa egameni likaJesu nami bengiyinsizwa ngaze ngashadelwa ngihlezi ngibanjwe igazi likaJesu siyabonga amen Hallelujah. Ayizalwane umnandi seku 5:05 ngiyathanda nje Nkosi yami baba umfundisi uyikhehla baba ngiyabona Nkosi yami bakhona la asebegugila bamakhehla ngicela phakamisa amakhehla nizakwazi hayi ngiyazi nangi awumkhulu vele ngikubuza babezala wami base bafana nobabezala wami ngiyazi nje ukuthi u2 minutes bakhona abangathi Nkosi siyamdinga uthi uyabona nikhehle likholwayo libanjani Amen. hayi libe livangeli ekhaya lantomba webo mkhulu ava amantombazane yidli ekhaya yamakhehla Hallelujah. Igama likaJesu malibongwe. Ayibongwe Nkosi. Asixolisele bazalwane kokuqala ukushawa isikhathi sokungena. Kuningi esiphathisiwe. Esiniphathele kona. Amen. Nonke namukelekile into engicela ukunitshela yona nonke siyanithanda nonke siyanithanda ungathi uNkulunkulu bengasiza aqhubeke nomsebenzi wakhe azambule yazini edala athi umuntu noma sethintiwe uNkulunkulu ukuthi aphenduke kodwa angaphenduki ukwanda kwabaprofeti bamanga emhlabeni kugcwele uhlobo lwabantu emhlabeni abanika abantu izinto ezama-fake nezinamanga babambelela ezintweni abathi mabezitshela bona bazitshela ukuthi basesontweni noma bayakhonza kanti balahlekelwe ukusindiswa igama likaJesu malibonke